That was 93 until 24. 2004 sesirekhoda ama-group amaningi adayise kakhulu, ngisho even ne-Christ Ambassadors, ngisho even i-Christ Ambassadors, ngikhuluma ngale yaseNcandweni. INcandweni. INcandweni recorde eTuck. Ya, yayirekhode eTuck, oDerek Nzimande. Baberekhode eTuck Studio, berekhodwa yimi, kube ne-Clap Fair leyamabhunu. Novorsi Feser babebuya bafike khona, sirekhode namabhunu lawo. Kahle kahle nje urecord ama platinum phela, uNcandweni yayivala yonke ama sales Hawu, le. Kakhulu. O Derek Nzimande bevala oDerek ama sales. Nzimande, abuye abiza, abuye uyana ambize uDerek Nzima, abize ashintshe uNzimande athi nguNdimanze, yabona, besinjalo, kwakunama jokes, yabona, akhona. Ehluleke ukupronounce kahle. Yeah, so all the groups like Machicha Mhlophe, Ingane Zoma, ongane ziyamfisa, oThwalofu namankentshane, babe babengena la, babedlula la kwezizandla. Ngikhuluma ngabo Mthenjwa. Hey, baningi man. Iya, Ayi, kabe baningi, neTuck akekho kunzima. umculo ongadlula ngakhona. Akekho, ngithe ngangena khona kwaba nzima. Kwanzima. Kwangathi ngangena, bathi angikhulumi. Akusho wena. Akusho, bathi kwakukhona istudio kwakuthiwa i-Graham Studio, e-David Gresham Studio, sasilanga se-North, bathi yiso esasiphambili ngoMasikhanda. O-Richard Sluma bafika bathi balandele lento bayizwayo, i-Tuck Studio seyikhona. So we had an impact, a very big, even kwase-demo studio le ku-Ishmael, we had a very big impact. UPet Shange esaphila, eseyiproducer, uthi wayethumela ama-artist wakhe, athi funani indawo ekuthiwa enobhazuka, kuthiwa ngubhazuka lo muntu wenza ama-demo. I-demo endandiyenza, babengitshela mabebuya, babethi ayikho i-demo engaphasi, ibingaphasi ngoba umuntu engakhona ukuperform. Yini So- le uselapho baba, yini le special waphela ade nginobaba ucela zimnike, uyangitshela ukuthi zayikhala lapho uma ufika ne-demo, ufica oproducer bekele bethe kodwa wena uma uthe yakho showcase, babephasa abantu befike nayo. Indlela ehlanganiswa ngayo, sound quality. Mina I was inspired ngutata Sibeko kwi-sound. Kwi-sound utata Sibeko wayesebenze, so sewulele sowunaso, but it depends ukuthi ngubani okwazi ukusebenza kahle kahle. Istudio ayiyonto yosomabhizinisi. Ngifuna ukuthi nigcwale bathandi bemali. Istudio ayiyonto yosomabhizinisi, khohlwani. Istudio into yama-sound engineer, because now you are not only killing umusic, you are only killing the standard of i-South Africa as compared to the world, because now you must think globally ukuthi le nto masidlala eFrance izobe injani. So istudio into yama-sound engineers ayaziyo lento aseyifuna, asayifuna uzohlanganisani, ahlanganiseni kuze kuphume lento. It's not a thing yabo somabhizinisi. Osomabhizinisi mababheke ezabo izinto, ziyi-marketing into zabo zoma somabhizinisi, ne-producing zinto zabo-ke, lapho-ke bayidlela imali, basuthe, bayihambela ngama-Mercedes, no problem. Kodwa istudio Kodwa i-studio is like a surgery. It's like a surgery. I cannot just have a surgery because nemali yothenga amaphilisi inqwaba ton ton ton. It's like a surgery, istudio. Ukuthi khona imbamba ngophondo estudio, ukuthi isound ayivulwa kahle, angazi kanjani njalo zenza lezo zinto. Ake sifeyise la, the quality of a guitar. So if guitar ayina quality, nomdlali akekho too much, so why fanele ngiyigqamise? Ngoba manje fanele ngigqamise lokho kumnandi. So it's the time umuntu ezawuthi ubanjwe ngophondo, kanti uzibambe yena kuqala, kanti uzibambe yena, akachoose a good guitar. Okay, akanamali yochoose a good guitar. Borrow a good guitar from somebody, uzokunikeza, athi nikeza i-200, uthatha nasi isiginci osawungqongqo ngabantu abangachomi ngesiginci sabo. Siyabona uthi hayi, okay, ngiyeza mhlekazi, makandilungiselele i-250 yami, zomnikeza iguitar, ayenze na good guitar iset, amsetise yona, then